uNkulunkulu akakulonda kuphela Bush Phumelela uPastor Wenyike. Ngiyacela ukuthi uma ufuna ukukhuluma nami yiba waqinisekisa ukuthi umuntu oyimember noma umuntu onikelayo kwi-channel, umuntu ophonsayo, yabo ijezu efanele. WhatsApp-ke ufona kuso-9 ekuseni nga-5 ntambama. Abantu bayathanda ukungifonela kodwa indaba bawona ama-member akubona ukuthi abayisela i-channel. Sibhekela uMangi Mayisela, sawubona mfundisi, ngicela ukubuza, chaza ngiphushane lebala. She was sweeping a yard. One, ngokujwayelekile uma uphupha-ke ushayela ibala or uma ushanela kuwuphawu oluhluma ushanela ibala. Lokhu okusekusho ukuthi-ke kungenzeka kukhonjiswa ukuthi-ke kumele nisukume ngabe nithola imithi noma iwasho zokuxosha izigadla ezimbi neziyingozi, nilungise nje igceke ngoba-ke lingcolile njengamanje. Lokhu ku-apply kubantu esuke kunemimoya, kunemithi esuke ifakwe ngaphansi kwegceke yawo. Yabona ngabe imibhulelo, imikhlepho njalo njalo. Into enjalo ifuna ikhishwe lapho noma imimoya nje emibi, yabona. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ushanela kuwuphawu oluhle uma ushanela ibala. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke kudinga inhlambuluko. Uma kunenhlambuluko futhi kumele usukume uzixazulule mhlawumbe ngabe iy'ngxabano okanye izinkulumo okanye iy'nkinga ezinikhungethe ningumndeni, yabo. So omunye umuntu ubona eshanyela igceke ngoba vele kunale y'nkulumo, kunale y'ngxabano, kunale ngqushumusha ey'khona lapha efuna zilungiswe, ngiyabona. Leyo task leyo ilele nawe hlanganisa. Number 3, ngokwesintu-ke uma uphupha ushanela kuwuphawu esingathanda nje ngokuhlala kakhulu uma ushanela ibala. Lokho kusekukhomba ukuthi kungenzeka kukhonjiswa ukuthi umsamo ungcolile ngenxa yey'ngxabano kanye ngenxa yey'gadlo zabathakathi, futhi kudingeka ukuthi ulungiswe-ke lowo msamo uhlanjululwe, yabo. Number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha ushanela kube uphawu olungabe oluhle ushanela ibala, olusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke siyancomeka futhi sinomphumela omuhle isinyathelo osithathile, ngabe esokulungisa umsamo noma esokuxazulula iy'nkinga zomndeni okanye iy'ngxabano kade zikhungethe nje umndeni, yabona. Ngoba le phupho lokushanela ibala, iphupho lokushanela ibala selilihle, lingafika ngemva kokuthi kade nilungise umsamo, kade nenze inhlambululo noma iy'nhlambuluko emndenini, yabona. Number 5, kwabanye uma ushanela kuwuphawu oluhle uma ushanela ibala, lokho kungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke ukhona umcimbi ozayo lakhaya, khona umcimbi ongehle wenzeke maduze kuleli khaya. Siyabonga kakhulu-ke besibheka lapho uba ushanela ibala, sweeping the yard. Yini ibala? Igceke, ile ndawo le esuke nakhe kuyo ngaphakathi kwey'gceke evulekile nje la wona khona ibala leli gceke, iyard. Siyabonga.